Osisi bendawo. Hayibolona. King Nuba lo. Uboss wesibiliboco. Ngiyathemba ukuthi ngiyangazi ezweni. Asikwazi futhi. Angazi Asikwazi. Uthanda bani? King Nuba. Yimi uKing Nuba wema ngeke nilunge Imena King Nuba. Hayibo, yini manje? Ubani usehlela kanema? Awungazi na? Hayibo, ngikwazelaphi? King Nuba lo uboss wesibiliboco. Njengobani nje ogqoka kahle kanje umswayipeni ngisho nani ngangiswipe no 300 rand ebank engangiswayipela ngawo 50 rand cash ukhona nganondla ngiyondlala njengobani nje ezweni uKing Nuba lo uboss wezibiliboco wema ngase ngaqoka kahle esweni wema yimi uKing Nuba nje hayi wema esweni wema ngithi wena Nkosi uyazi nje ngase ngaqoka kahle esweni wema hayi